Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona. Sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli enu kuma-mobile devices enu eniwaphathayo, ama-tablets noma ama-cellphones noma ama-laptops, kuma-app stores ukuze wonke umuntu ezofunda kanye ebe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje. Umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwakhe, eliyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu izwi likaNkulunkulu. Sizocela kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yemfundiso eziningi ezigcwele ezweni eziphambene nemibhalo engcwele, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikeza ufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisela ukuphenduka ngobufakazi bakho, ukuba niqhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje bazalwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungaxhumana khona nathi ubuze yonke imibuzo nayo noma ufakazi noma ulindele ukubhabhadiswa kuyo ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ukube ngabe lo mfundiso eyizwayo iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona, sifundiswa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele nomoya ongcwele uyafakaza konembeza bethu izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni nasekulungeni okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi uzoyithola ngaso sonke isikhathi mas-uploadwa. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyele nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eshunyayezwa ngayo ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini. Izwi lenkosi uJesu Kristu ake sigobisa amakhanda, sivala amehlo, simbonge uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enikuzona. Yamkelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele sihola kule ndlela ewukuphila ewukukhanya enguKristu Jesu oyindlela neqiniso nokuphila. Siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzona. Sheshisani balaleli nithatha amaBhayibheli sihambisane kule mfundiso yobungcwele. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, okhona nowayekhona nozayo, yena ophethe konke ukuphila kwethu. Uyakunika ukuphila futhi uyakuthatha, uyalimaza futhi yaphinda pholisa. Akekho seduze kwakhe, akekho ngaphambi kwakhe, akekho semva kwakhe, futhi akekho yobuya afane naye. Ungumqali nomphelelisi wokholo lwethu, futhi yena ungu-Alpha no-Omega. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona ukuba sikwazi ukuthi sihlangane ngezwi lakhe eliphilileyo. Siyambonga uNkulunkulu ukuba sikwazi ukuthi siphinde sime esisekelweni seqiniso ukuze ke sithole
ulwazi kuye lokuphila. Khona into esinokuyenza sizikhohlise uthi ngoba naku sowuthola uJesu sofisa ukuthi nalomuntu omthandayo noma lo sondele enhlizweni yakhe engathi angamthola uJesu uyozama uzame umncenga umchazela angakakuzwe. Kepha bekuthi ngempela naye uyafuna ukuthi akujabulise uyakwenza lokho phambi kwakho ukuthi avume konke omtshela kona. Uyothi ungaflathela buyele endaweni yakhe enze lokho. Angikhathali ukuthi umuntu ngabe umthanda kangakanani. Sahlukana nabantu esasibathanda esasifisa ngabe namhlanje sihamba nabo emgcweleni ngokuba uNkulunkulu uthi uma esindisa ufana nomuntu wesifazane emezala noma kuthi uzala amawele akazali amawele kanye kanye uma ngawali kanjalo nensindiso wawungeke ungithinde ngisake enyameni ngisagcwele ukweyisa nokwazi kwasenyameni ngoJesu ngangizidelelela futhi ngacishe ngashisa ngisho iBhayibheli ngoba ngase ngigcwele umqondo waseSathane bese efuna ukungigwenya uSathane. So ngisho ngabe umthanda kanjani umuntu uzubhala ama status lokhu umthi uyamzama umshumayeza ukuthi meke ibonile nje izomthinta angeke izimthinte. No Jesus. Hallelujah. Engene ngisho umoya ophilisayo. Angikwazi ukuzama uconvince umuntu ukuthi asindiswe. Sho lo muntu wephenduka uzophendukela mina. Mase khathele mina futhi uzokwenza uzoflathela. Mase ngithi ngelinga manje atheke ukwazi kancane wena. Wena wangiphoqa. So mfithe nebhodlela likaBhiya noma umfithe nogwayi. Ngawulinga ukuthi wena uzitshela ukuthi uzophoqa umuntu ukuthi asindiswe noma uzomncenga uloku umncenga ube yamthanda ufuna ukulahlekelwa uyena umosha isikhathi sakho. Ungaqhubeka ngasho liseduze komfula kepha ngeke uzuphoqa ukuthi liphuze amanzi. So simele ukuthi thina uma sihamba lendlela yokukholwa kuthiwa umncintiswane kuthiwa masigigime ngokuqaphela nongokuzikhandla akushiwa ukuthi uhudula abantu ngemuva. Umuntu nomuntu uyazigijimela umncintiswane wokusindiswa. Ngakho ke sichaza le ndaba le ukuchaza le ndaba le yokuthi musa ukuzama ukuncenga abantu bafake ngenkani imfundiso ukuze bashintshe bathi basindisiwe. Because baningi abanye babhabhathiswa but impilo yomngcwele sebayishiya ngemuva ngoba babenzela abangani babo. Babengazi ukuthi bayaphi. Mase bezwe imfundiso ukuthi iyashisa ngempela babo ngeke mina ngisakhumbula nje uyozijabulela right yeke ngoba mhlawumbe uthi igcwele phela. Angazi manje hayi we bright wait yeke kanjalo. Ngcono uyicishile kuSathane uhlaselile but njengamanje ungalo kuyixikixha ngoba uzoshonela ngoba ufuna ukubona ukuthi into right angisazi iyakhanya ngala ikhanya ngapho ukholwa ukuphi ukuthi ichurch ngakhona angiboni lutho bright yala ngami okay bazalwane sithi kulesikhathi esikusona njengamanje umuntu nomuntu kumele ayihlolisise lento ekuthiwa ukukholwa ivela ngezwi likaNkulunkulu. Akekho umuntu onamandla ukuguqula umuntu. Abaprofeti bamanga kuphela abakwazi ukuconvince ukuthi ngalamanzi lawa hawo izinto zophenduka. Hawo ngale ntambo izinto zophenduka. Thina ngisithi ngezwi uzophuma emanyaleni ukuba siphile emanyaleni. Yini ubungcwele? Ubungcwele ukulunga kwaNkulunkulu. Yonke imibhalo eBhayibhelini ifuna sifane noNkulunkulu senze izwi lakhe. So uNkulunkulu efuna ungasoleki ungathintwa yilutho ungabambeleli lutho kwalasemhlabeni ubone kuyilona engakwenza utho noma ningakwenzela utho ukuze wena uzibone ukuthi uyaphila ke lento iyona ekunika ukuphila. uNkulunkulu uyena kuphela osinika ukuphila umzimba lo wakhiwe ngamandla akhe sikubona umphefumulo sunika uyena. Uyena owazi ukuthi ubani uzofanini ubani uzakusindiswa nini ubani uzogula nini uNkulunkulu uyakwazi lokho. So asinaka uzifunela thina indlela yethu simele ukuhamba indlela ngokuqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba semgcweleni. Akuthi ngoba la uma usungcwele wena sokwazi kakhulu so ungcono kunabanye abantu ngokuba lapho khona impakamo inyonyoba khona nesitha sifike sikushaya phansi ngokuba yini usugcwele umoya wempakamo. So ubhlunguke ukuzitshela ukuthi uyazi ubungazi. Kubalekile ukuthi ube nolwazi ukuze uzokwazi ukwahlukanisa okuyikho nokungesikho. But uma usahamba ufuna ulwazi ngendlela engafanele uzoduka endleleni.
Ngokuba uzogcina sowudidizekile ngempela ukuthi uyona kuyikupho kuyikona kona. So ukulunga nokuhlakanipha nokuqonda kuvela kuNkulunkulu akuveli kumhlenge. Nami ngiyakuncela njengawo wonke umuntu ukuhlakanipha nolwazi. Ngiyazithoba nami kuNkulunkulu ngiguqe njengawo bonke abantu. Ngiyathandaza njengawo bonke abantu. So kunemoya ke sibambayo mase sizitshe sesindisiwe sizibona ukuthi thina sinswembu. Angisoze ngavuma ukuthi ngithi mina nginswembu. But ulwazi kaNkulunkulu ngiyalivuma lona ukuthi lilungile. Ngikhuluma ngalo ngenza lona. Yabona iBhayibheli imele ithi thina sifanele ukuba isibani sezwe. Mhlawumbe abantu abaningi banongayiqondi ukusho ukuthini ukuba isibani sezwe nokuba usawoti wezwe. Lozo zinto zikhombisa ukuthi wena onokuhlakanipha nokuqonda nolwazi kaNkulunkulu wenza konke uJesu athi kwenze ngokuqonda. Ungazenzi umuntu olungile kakhulu. Uthi hayi mina ngihlala nezidawa labantu laba engibabingelele. Ngoba izidawa mina ngcono. Wena usuzibona ulungile kakhulu wena nabanye abantu. So disqualified ke ezulwini ke ngikutshele mina. Ngokuba ezulwini abaphakamisayo kuthiwa bayokwehliswa, abangeke abaziphakamisayo. Thina abantu abangcwele kuthiwa ke babusisiwe abanonembeza abahlambulukileyo. Abazalwane baboshwa izinto ezincane. Ungafuni ukuzithoba nokungafuni ukuthethelela. Kepha bayaguqa uNkulunkulu bacela intethelelo. Simele ukufunda ukuthobeka nokuthobelana nokufunda ukuthethelela nokufunda futhi ukuxolisa sizithobe. Ukuze thina sizokwazi ukuthi mayise ithi lapha kuverse 9 waMateyu sahluko 5. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayokuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. So thina singabantu ekumele silethe ukuthula phakathi kwabantu. Singalethi umsindo. Singalethi ingxabano. Abantu abalamulayo nabafuna kube khona ukuthula phakathi kwabantu. Alo bantu labo bafuna kube yini? Bafuna abantwana bakaNkulunkulu. Babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Okay. Manje bafuna umntwana kaNkulunkulu kepha wena ubhizi uyahleba. Ngabanye abantu ukhuluma ngamba umbheke nje loyana lesiketi asigqokile hayi cha yazi lesiketi njena mina ngisingakufanele kunaye mbuka umkanjani hawu kahleni mo umuntu wakhiwa wena yini awubheke nje le moto ayimfanele awu ingakho ungenayo iwobu nomona futhi wena ke unesifiso sokufisa izinto zabanye abantu ngoba yini ubone ngathi wena ungcono kunabanye abantu umoya wempakamo lo. So thina simele ukuba nokuqonda. Thina sonke sithi siyakholwa, sifanele sibe nomoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu wasithethelela ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuze sibe nokuphila kuye. uNkulunkulu akasithethelanga ngoba naka akekho umuntu osindisiwe ngoba naka elunge ngokwakhe. Sonke sithethelelwe ngoba sithola umusa. Uma uthola iqiniso uthola umusa. Khona ke lento ke esibulalayo thina abazalwane nabo bonke abantu abaningi ukuzibona ulungile emehlweni akho. Yasibulala lonto le. Because awufuni ukulalela, awufuni futhi wena ukuboniswa. Wena yonke into ihamba ngendlela yakho. Ukuba wena uthi ke ngeke ngizwe ngobani. Leyo mase uqala ukukhuluma njani ngeke ngizwe ngobani mina. Inkinga leyo. Fanele ufunde ukuthobeka. Ukuze ukwazi ukukhuluma uphendula umuntu ufanele kumuze ukuthi uthini. Ingakho kuthiwa ke ungaphoqeleli uphambane nomfula. Noma ufuna uphindisa umfula phezulu umfula ushone ezantsi ke ukwenze lokho. Simele ukuthi lokho esikwenzayo nesiculayo nesikwenzayo nesikuthandazayo nesikufundayo nesifuna ukukushumayela sikwenze sibe isibonelo kwabanye nokwabanye. Akekho umuntu ozothiyela ungcono kunomunye sonke sizizona angikhathali ukuthi ngabe ubani. Nami ngibala kanye nazo izizona. Ngiqondiswa kanjani na ngentando kaJesu Kristu uma ngivuma ukuthi yenzeke empilweni yami then ke sengiyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ungcweleke lobo. Awukho ngcwele ngoba ukufundiswa kwakutyala ukuthi ususindisiwe ngeke usaphinde wone noma ungona so wasindiswa kanye wasindiswa nomphela.
lalela ungasindiswa namhlanje wamukela umoya ingcwele namhlanje uhambe uphuza utshwala umoya ingcwele awusekho ungasindiswa namhlanje kusasa uhambe ubhema ugwaye umoya ingcwele awusekho ungasindiswa namhlanje kusasa ufaka amawigi umuntu wesifazane ufaka amabhuluku amajaji umuntu wesilisa ufaka amazinyo amaningi umngcwele awusekho nina abantu enithi nisindisiwe enisabhizi nisafaka amazinyo umngcwele animbazi umngcwele busho ukuthi ungani yabona mele ithi ke lapha kwincwadi yokuqala kaJohane esahluko 2 verse 15 bese uphinde ungiphe incwadi futhi yaseGalatia no incwadi yaseGalatia nothi yaseGalatia ungiphe incwadi yalontuzana yaThithu sahluko 3 from verse 1 bese emva kwalokho ke siyaqhubeka Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili verse 15. Yes sir. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. So eyiphi part engcwele ngawe uma uthanda izinto ezithandwa abantwana bobumnyama? Ufaka amazinyo, uloku edge ama-tattoo, ugqoka ama-skinny jean adabukile, upenda izinwele, upenda izinzipho, ukhipha izisu, uyafeba, uhlala ejointini, ufaka ama-necklace, ufaka amacici, ufaka amacici enkabeni, ufaka amacici emehlweni, ufaka amacici emakhaleni, ufaka amacici kuma-nipples ingcengce zakho, ufaka amacici yonke indawo le nala odebeni ufaka icici ulimini ufaka icici bese uthi wena ungcwele uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho ibonakala ngemisebenzi oyenza ngaphandle siyakhuzwa ukuthi ke singakhonzi izithixo isithixo usho ukuthi yinto oyithanda ngaphezulu kwaNkulunkulu uthanda umculi wekwaito namapiano nalezi ngoma ezitrendayo ukuthi utshwala bami nawe uthi umzalwane ubhizi udansa lemdansi edanswa abantu basezweni wena ubandanyeka ubalwa nabantu basebumnyameni ningathandi izwe nezinto ezisezweni uma kukhona ke iskip esingenisile lekuthiwa ama-kip nawe uyatholakala kuma-kip kuthengwa izikip ezinobuso bukomculi waphesheya nawe uyatholakala kusona uneskipa sikaRamaphosa nawe ubala nezwe glory to God ubala nezwe uma uthanda ipolitiki uRamaphosa ungamfela ngisho ukumfela umalema uyamthanda ufaka iskipa ngeke ngize ngifake iskipa esinekhanda lendoda noma ngabe kuthiwa wesifazane angifake isithombe esinesithixo somuntu ezothiwa lo muntu ngibonakala ngobani ngibonakala ngekhandela ukuthi ngilandela abani isithixo sami leso yezo lonto leyo asigxeki siyafundisa futhi wami ungacashi mhlambe sikhuluma against ipolitiki yakho ithandayo no labantu basenza thina sibe abalandeli babo sibenze bona babe izithixo zethu sigqoke ikhamakhanda ingakho thina abantu abasindisiwe kuthiwa masingabandakanyeki nezinto zasezweni yes Lord because umunye thina simkhonzayo angisazi isithombe sika Jesu so lona isithombe esinekhanda ethi uJesu ofake imqhayelo namava akuyena uJesu lowo noma thi uvuza igazi uyadabukisa akuyena uJesu lowo isithixo leso futhi lo indodana kaSathane ezindaba so angikwazi ukuthi ngizozimixa nezwe Mekela ingoma yasezweni ngithola sengijiva nami nabantu abajivayo sengihlala imdanse ngibone lapha ko TikTok yabona uTikTok elinye futhi le demon elibamba abantu abaningi abantu bayakholwa zonke ingoma ezitrendayo ezingenayo noma ingoma ezingeneza kwemfashion bonke abantu bafuna ukuzenza aba status abafuna ukubona le mntwana uyayenza kepha ugqoka isivathu esontweni eyiphi party engcwele ngawe ufuna ukwazi lokho yini thiwa singabandanyeki nezinto zasezweni lithi iBhayibheli ngifuna futhi ukuthi ngifakazele iBhayibheli ungabe ukuthi hayi washo wena ongiphi incwadi eJakobe esahluko 4 bese ungiphi uverse 4 kuya ku7 incwadi izisibize ngeziphingi neziphingikazi ngokuba thina sifuna ukumixa yonke into umhlakaniphi kaSolomon lithi uqala kokufebe kwamoya baqala ngalesikhathi abantu bekhonza izithixo Mawule rosale nesithombe noma thufa kumgexo nesithombe sikaMaria sendodeni ngesiphambanweni isithixo leso akuyena umoya ingcwele lowo akuyena uJesu futhi mhlambe ngawuJesu wasesontweni leni ngoba phela uyasho uJesu uzathi kwincwadi yaMathewu sahluko 24
from verse 24 uthi baningi ngoba abaprofeti abazovuka bazibize ngoKristu. So zonke lezi zinto enigqokayo nizihlobisa ngazo nithi uJesu Kristu. Abaprofeti bamanga amademoni lawo. uJesu usezulwini. Angikhumbula uJesu kuthiwa wama washaya iphozo wathatha isithombe sakhe kwasethiwa nangoba uJesu. Angisazi isithombe sika Jesu. Ngikholwa izwi lika Jesu. Ngokuba ke nangu uThomas phela. Uthi uThomas mina ngifuna ukubona amanxebe ezandleni zakhe. Uthi kuThomas hey Thomas. Ngokuba ukholwa ngokubona usenkingeni. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. So sifanele sikholwe sizwe izwi ngobufakazi angeyithombe. Afanele sibabangani nezo ongiphele incwadi le yaJakobe esahluko 4 from verse 4 to 7. Ziphingi anazi yini ukuthi ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu. So angikwazi ukutholakala ngitholakala kwiqembu leIFP noma leANC noma leEFF kuthiwe ngiyabhikisha noma ngiyakhankasa. Angikwazi ukutholakala kwiconcert yahlengiwe emhlaba noma yakhele ikhumalo noma yaNSTC noma amapiano. Tholakala khona lapha nami kuthiwa ngiyazijuxuza. Angikwazi ukutholakala eclubini nasetavern. Angikwazi ukuhamba ngaphambi kwabantu ungqoka isikhindi njengabo bonke abantu kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wathi umuntu osonile wamboza. So uthi ke noma uMoses esebuye entabeni esesho ukuthi abantu basebenqunu. Kepha hayi kuba bekhumulile ngenxa yesono. Isono siyakhumula ubenqunu ufane nabo bonke abantu abangenakho ukuqonda nolwazi. Ngakho lo othanda ukuba umhlobo wezwe, lo othanda ukwenza uzenza umhlobo nezwe, ume isitha sikaNkulunkulu. Uyisitha sikaNkulunkulu. You understand? iBhayibheli lisho njalo. Wonke umuntu ofuna ukwenza izinto ezabantu bezwe ethi uyakholwa. Ungathatha ithoma uyifake esontweni lokho sekuyisonto lasezweni akuselona lomngcwele. Elomngcwele likhuluma language engiyikhulumayo. Lokhuluma lolimi engilikhulumayo. Lokuthi thina sifanele ukwahlukaniswa ukuba singabakhethiweyo. Uthi lapha kwincwadi yokuqala kaPetru sahluko 1 kusukela kuverse 13 to 15 or 16 uyayichaza le ndaba umoya oyingcwele ukuthi thina sahlukanisiwe thina sibizelwe kuphi bright. Incwadi yokuqala kaPetru isahluko 1 verse 15. Yes sir. Kodwa njengowasibizayo engcwele Sibizele kuphi bright? njengokuba wasibizayo engcwele Bright asibizelwanga kuPentecostal Church. engcwele Asibizwanga bright eZion engcwele Church. Asibizwanga in bright kwisonto laJohane uMbhaphatisi. kodwa njengalo wasibizayo engcwele Asibizwelanga yini eZCC? engcwele Asibizwelanga yini kaShembe? engcwele. So ke nami ngiyazibuzela ke manje ukuthi ubani othe qambana amagama enu ngoShembe no Roman Catholic Church or Baptist Church or Methodist Church or Seven Adventist Church or Banban Church. Ubani lobo onibizele lo magama na sibizelwe ezwini lenkosi uJesu Kristu ukuba sambe ngalo. Leli akulona igama lebandla. Izwi uthi uJesu Kristu ngulizwi. Lithi iBhayibheli eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi konke kwavela ngayo ulizwi wayeUNkulunkulu. Ulizwi nguNkulunkulu. Sishumayela izwi angikubizele ebandleni lami. Noma ngabe kuthiwa useZimbabwe noma kuthiwa usePretoria noma kuthiwa useMpumalanga sithi vula iBhayibheli lakho. Mase ulivulile iBhayibheli lakho mase uyalibheka igama lebandla lakho ukuthi ngabe likhona yini. Manje ngekho futhi ungashumayela umngcwele phuma lapho. Kodwa njengowanibizayo engcwele manibe ngcwele nani. Ngakho ke maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Ukuphi ukukhanya nobumnyama obudlelwano obukhona phakathi kwalozo zinto? Ukuphi uholwa umuntu wesifazane ebandleni phuma lapho. Yes Lord Jesus. Uma umprofeti wakhe kunika amanzi phuma lapho. Uma ke bekunika izintambo phuma lapho. Uma bethi uyawoza neCV bazoyithandazela bayiqhele phuma lapho.
uma bethe ayikho inkinga abantu befazane bangagqoka amabhluku abafaka amawigi nomcwebe phoma lapho abukho umngcwele. Yes, Lord. Sikholwa yize lithi fanele sibe umfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu sakhe ngomfanekiso wakhe usibizele emngcweleni ngokuba yena uthini bright. Kodwa njengowasibizayo engcwele. Usibizile unjani bright? Engcwele. Bright unjani usibizile? Engcwele. Ungcwele. Manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Akushwanga ukuthi masibe amagama amabandla la usithomelana ngama uniform ukuthi umfundiso wami ushumela uyena osifake ezulwini ngeke ufakwe mina ezulwini. Nami ngilwela the same thing. Njengawe ukuthi ngibe ngcwele ngoba ngibizwele kuphi emngcweleni. Njengokuba kulotshiwe ukuthi phandle ukuthi manibe ngcwele. Masibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. So amazwi akhulunywa nguMoses asakhona kwincwadi yaPetru usaphinda lawo mazwi la ukuthi uNkulunkulu akaguquki sibizelwe emngcweleni. Ungakulinga ungithomele ngegama lebandla lakho. Ungakulinga ungithomele ukuthi unesikhundla ebandleni lakho. Asina ndaba nezikhundla. Sina ndaba nobungcwele. Ngabe kulungele yini ukuthi uNkulunkulu mebuya uhlangabezane naye? Mina ngakobi ready ngisafuna ukulwa kakhulu. Yes Lord. Hallelujah. Ukuze mebuya nje ngifike nje nami noma kuthiwa ngizibotha ngikho ready yena ayibona ukuthi ngiready. Kepha mina ngizibona ukuthi ngoba yabona bese uziqualify wena ezulwini ile khona so disqualified. Ukuba wena so uzibona ukuthi hayi mina ngikulungela ungene ezulwini. Awusazinuka uzihogela uqalazi. Umoya wempakamo sokubambile. Yini wena uzibona ulungile wena. Mina nginandaba ukuthi uyathula uquiet niyamona nje face alarm kanti imisebenzi yakhe ikhombisa amandla obumnyama. Jesus. Hallelujah. Into efakazayo ubungcwele. Ekumele siphefumule, ekumele sibulale, ekumele siphile. Uma khona into eyenza usolakale kugaphathi ngesidolo ukhale uNkulunkulu ukuthi ucela kusize akufake umoya omngcwele ulungiswe lapho khona ungalungile. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1. Yes sir. Ngakho ngiyanincenga bazalwane. Ngiyanincenga bazalwane. Ububele bukaNkulunkulu. Ububele bukaNkulunkulu. Ukuba ninikele imizimba lelake manje umzimba wakho usesikhathana. Yabona ngithe ngifuna le ncwadi le yathisha umfana kithi mase ubuye la kule ncwadi le. Ngithe ngifuna le ncwadi yathisha ngoba nami ngangibambekile. Sukela kusahluko 3 verse 1. Yebo bafu. Incwadi kuThito isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Yes sir. Bakhumbuze ukuba bathobele ababusi. Thobelani ababusi. Neziphathimandla. Balalele. Balungele imisebenzi yonke emihle. Manje wena ufuna umsebenzi bese uthola umsebenzi usuya complainer. Wena ufike la ukuthi uzokhola bese ufike ngaphakathi usuya complain sawubheka izinto ezirong. Lord Jesus. Yapha manje lezinto ozibhekayo ezenyama akusona ezikamoya. So manje soyaqala uya complainer ngokwenyama hayi ngokamoya. Ngokuba yini ubhajiwe enyameni awukho emoyeni. Kulabo banomoya bazofuna ukufunda ngezinto zikamoya. Bazohlala namabhayibheli abo bese bezobuza ngezinto ezobavula ukuqonda. Yini bafuna ukukhonza uNkulunkulu ngokomoya nangokweqiniso. Kepha labo bathunyelwe uSathane bona bathunyelwe ngokwenyama ukuthi bazokwenza imikhuba, bazoheha abantu, bazoletha ukuhuheka, bazofuna kungabi khona inhlonipho, bazofuna kungabi khona ukuthula, bazofuna kube khona ingxabano, bazofuna nje kube khona ubuyeluyalo phakathi kwabazalwane. Lo moya kuthiwa masubheke kuthiwa baqaphele labo abaveza nalabo abenza ukwahlukana phakathi kwabazalwane baqapheleni balalele balungele imisebenzi yonke emihle. Basilungele imisebenzi kuthiwa yonke into esiyenzayo noma kuthiwa sisebenza emsebenzini sebenzela engathi usebenza uKristu njengoba usuku ukhonza uKristu nasemsebenzini wakho enza lokho kufanele ukwenze. Ungami mase kusemsebenzini mase wena uyabhamba uthi phela ngcwele ngeke ngilalela umhede mina. So uphumile emngcweleni. Sifanele ukufunda ukuthobeka. Yabona ungangakuthanda kuphuma kumina. Kepha mase eBhayibhelini mhlawumbe uzokuthanda kangcono. Mhlawumbe ungangakuthanda kuphuma eBhayibhelini mhlawumbe uthi mengikusho ngizokusho kangcono. Ngizothi mina funda ukuthobeka njengokuba iBhayibheli lisho. Ngoba yini bright? Bangahlambalazi umuntu. Ningahlambalazi umuntu. Bangabi izilwi. Singabi izixhwangu. Ungabe uphuma silwe. Babe ngabavileyo. Masibe ngabantu abahlakaniphileyo nabakhutheleyo.
bebonakalisa ubumnene obukhulu bebonakalise ubumnene lokuthobeka okukhulu kubantu bonke ubona bonke awukhethi ubuso babantu emngcweleni noma nje uphila angeke ngiphinde futhi ngichaze lento le ubungcwele kusho ukuthi wena uyayazi intando kaNkulunkulu ufuna ukuyiphila and futhi uzoyiphila phakathi kwabantu ngokuba nami ngeke uqobo lwami ngqondo bangiqale ngikhuluma ngathi mina usathane wengibambile ongeke ungithinje nganginenkani nothi ukuthi nganginenkani nginolwazi yabona bona nenkani ungenalo ulwazi ufana nesiwula ngokuba ugoloza into ongayazi futhi uzitshela ukuthi wazi lokho kwaziyo kuyikona kanti uyisiwula esiphinda phindwe kaningi so wonke umuntu ozitshela ukuthi uyazi lithi iBhayibheli makakhohlwe ukwazi kwakhe achaye phansi bese bhaka lokho afune ukuthi azithobe yabona ukuthi uhlakaniphe vele fanele kube yisiwula abantu abaningi abafuna ukuba yiziwula abafuna ukuhlezi behlakaniphile kepha ke manje bahlakaniphe kuphi emehlweni abo bahlakaniphe kusuka la gcina la kepha lowo ovumile ukuba yisiwula ukuze alungiswe agcwaliswe ngokuhlakanipha leyo ndawo ngayivuma ke mina because ngokwenyama bengizibona ngihlakaniphile kungekho kwangithinta kepha okuningi bekungihlula uzubona bese kukuhlula ufise ngaba uphili kulomhlaba ufisa lokukhala lokudabisa lokuzenza ivictim hayi nje mina ngicela ukuba khona ubaba ngabe njena mina nami ngiyafana la hayi uma nawe zangilahlekela ubona lapho uthi usuwula hayi nje ngoba laba mina bayakhesha laba mina befuna kuyimina nje ophethe emsebenzini ukhuluma ngiyahamba ngenyangeni wisiwula suka phambi komuntu oyisiwula ngoba lapho awuboni izindebe zokwazi ngoba lapha kholwazi umuntu ongenalo ulwazi akakwazi ukukhuluma into eqondile yabona ke sike sikhulume nabafowethu mina ngihlakaniphile mina bathi ulwazi nginalo mengibuza imibuzo bengangiphendula imibuzo ngifike ngibone ukuthi lo nje ngibuza exactly isuke ingekho ngoba ngisuke ngifuna yona nothi ukuthi ngisuke ngimpintshele khoneni but i-answer imobu uthisha mebuza i-answer ethi phakamisana isandla ukusho i-answer le kuyiyona ngithi mongasho yona kuthiwa not really kuhlala phansi into khona leyo so ulwazi ngintshele mina bazalwane lubalulekile nothi ukuthi uzulwele wena sengikhuluma ngobuhlakani bukaNkulunkulu okwenza ukuthi wena ukwazi ukukala imimoya nothi ngokwenyama ngoba ngokwenyama singaxabana kuhlona ilanga singazwani ngenxa ukuthi lo utshela ukuthi usile utshela ukuthi wazi kangcono ayisebenzi kanjalo kamoya sebenza ngolwazi sifuna evidence sifuna ukukhombisa lonke into ekhulumayo ukuthi ine substance bathi ke sizulu khona uzongisiza olozongisiza sika substance hallelujah brother Samgela okay so manje la ke kubalulekile ukuthi olwazini esinalo singazitsheli ukuthi sazi kwangcono ngabanye abantu funda ukuthi uthole izinto ufunde ukuthi ube nolwazi ulwazi olusebenziseli for wena ukuthi uattack abanye abantu ulisebenzisela ukuthi ukwazi ukuvula ukuqonda kwabanye abantu iyona into engiyithandayo ngokufunda ukuba nolwazi angifundeli ukuthi ngizibone ngingcono ngokuthi ngazi iBhayibheli ngaphezulu kwabafowethu ngiyabacela nabo ngicela uNkulunkulu kuyangikhalisa futhi ukuthi nabo ngifuna sibe on the same spirit ngifuna sibe on the same mind sibe lizwi linye sibe moya munye ngayo yonke indlela yabona nje sabancane mdala nginathi uBright ukuze mina inhle uyengaka umshebe okay bayi ingane manje basongela wena okay usamukele lo mncane kunanonke brother uthola 22 nje okay bengithi umuntu umdala ke kunanonke ngoba wona kwawufikelele lapha kuJuly ungazi ukufuna okay so futhi ke uhlakanipha khambi ngokweminyaka bathi khona lento ethi maturity ukuvuthwa kufanele sivuthwe ngokolwazi bathi njengoba sisebancane singangaka sekuningi ukugxobana nokungaboni ngasolinye nokudonsisana but lokho akwenzi ukuthi abe isitha sami lokho kufuna ukuhlola thina ukholo lwethu ngokuba vele ngalesikhathi sisebancane sisaholwa imizwa kakhulu umoya ingcwele naye uyafuna indawo yakhe abantu abadala mase ekhule nalomqondo ukukhohlakala vele usuku usumbuza noma ngafika abantu phakathi kwabantu abalungile ufika afuna ukuzohlukanisa phakathi manje thina ke ngenxa ukuthi siyamthanda uNkulunkulu
angimthandi ngaphezulu kwaNkosi, ngimthanda ngaphezulu kwaBright. Ngimthanda ngale ndlela afuna ngimfune ngayo. Akho competition emngcweleni. So uma sihamba le ndlela njengoba sisebancane kuningi okwenzakala endleleni njengoba sihamba. But uma kuzoba khona ozofuna ukuzibeka ngaphezulu komunye umuntu, le verse leli elithi ubusisiwe lowo olamulayo ngokuba kuyothu umuntu kaNkulunkulu. Ngeke ngisho abafundi bexabana ngithi mina ngizoma ngibuke ngithe ngathi angibone. Baze baqhwebhana omunye anqapha bhekele. Yabona iBhayibheli belithi uma uthi ngakha kumfowenu isihogo siyakuzingela. So njoba sibancane igazi lethu lisashisa uqonda akakobi kuningi. Kepha siyakufuna kona ukuqonda. Nanendlela esikhuliswe ngayo ayifani. Kepha ke uqonda siyakufuna, asikufuni, abafuni mina uqonda. Bafuna uJesu. Ingakho ngithi mina abafowethu nabo abahlale eMabhayibhelini nabo ukuze sonke sizoba umqondo munye. Sonke sizoba moya munye. Sonke sizoba lizwi linye. Ukuze bebe ngibuza bangibuze ngezinto ezikeBhayibhelini, hayi izinto zasenyameni. Yes Lord. Hallelujah. Because enyameni siyakhishwa khona. Amen. Amen. So masikhishwa enyameni sikhishela ukuthi siphile impilo yomngcwele. Akhona yedwa ngamphoqa ukuthi asindiswe noma akhole noma ahambe nathi. Umfowethu noma ngabe imuphi la mase bothi usekhathiyana ukuhlala nathi, usefuna ukufuna le funa yakona. Angahamba. Hallelujah. Akekhe ngamvimba noma ngimncenge. Anginasi isikhathi sokuncenga abantu abafuna ukuzenzela umathanda. Because ubani nobani nami ngesikhathi ngiyakutshela ngisaphila enyameni wongeke uzungithinte. Ngokuba nathi kade sasiyiziwula. Nami nathi sasiyiziwula. Abangalaleliyo. Sasingalalele. Abadukiswayo. Sidukiswa umoya kaSathane nokuthanda izinto zasezweni. Sikhonza izinkanuko. Sikhonza yini? Izinkanuko nokutamasa. So bawuthi ubuka umuntu wesifazane umbone nje ukuthi enama lips amahle, eyane, amabele amile, ebuka izinqa zakhe ama hips akhe, ebuka ifigure yakhe. Eyabona umntwana lo, yabona lo mase ngimthole. Yona into eyicabangayo le. Ibizwa ngani lonto Bright? Izinkanuko. Ibizwa ngenkanuko lonto le. Ngoba awulazi uthando. Ubona ukuthi wena into moyihalela uyifunela for inhloso noma injongo ethize uthando lona. Hayi manje yazi ngiyakuncane engichazwa indlela ohamba ngakhona. Wema. Nengane intombazane yothi yazi ave ngichama njena yabo nje indlela agqoka ngayo ivele ngiqede ngathi uChris Brown udalele yakhalela ngokuba uzomitha akade akushiya aphinde yomithiswa omunye. Amen. Yezo lonto le bakhuza yilebo pasopha phuma lapho. Hayi mina nje mina sengimdala ngiyakwazi ukuzinakela ngifuna ukutshela uyahamba kini isonto lonke ulala nosikhotheli. Vele phela umuntu ongenayo inhloso ngawo ungasebenza ufuna ukulala nje kuphela usikhotheli akafuna ukusebenza kuba untshontsha imali yokubhema ugwayi usikhotheli uphila usikhotheli bese uthi ngimithi manje ngasokwenza njani eyabona ke angcono awuhambe eclinic hambe eclinic khona inamba zokunika uhambe khona lapha ungcono uyikhiphe lesike ngikwazi angekho ready nenzani nigibelana ngekho ready nenzani uyakhetha ngekho ready but usabhekisa landela abanye abafana ubhizi ufuna ukuvula imilenze wehlisa iphende. Oh Jesus. Nawe yazazi ushilo ukuthi awukho ready but usabhizi elangane yangichaza yazi kule sonto le mfethu ngishayingane ezu3 mfethu yini leyo ikusiza ngani lonto leyo. Hallelujah. Yini ekwenza ukuthi uhlakaniphile bese na 35 ethi yazi ngifuna umuntu straight ngiyakunuke. Hallelujah. Ngoba lo moya wenkanuko sakubambile. Yes Lord. Uyo noma sowunayo straight uyobusaloko ulokoza khona uhamba nayo lokubheka kwesifazane. Hallelujah. Umbuthi. Hallelujah. Yini awuzange uzuphenduke esonweni sakho. Impilo engalungile fanele uyishiye. Yes Lord. Ebusheni bakho ukuze ukukhula nomqondo olungile. Amen. Amen. Ngina 33 years namhlanje ngizobe ngiphenduka 33 years ngina 32. Sengathi ngizizwa ngathi ngomdala nolwazi ngathi liyavutha kulona Dala. Hallelujah. Dala. Hallelujah. Ngimdala ngolwazi manje. Hallelujah. Amafuna ukulinganisa nawe Bright. Dala. Hey, ngeke Nkosi. Elizwe lekheke. Ngiyabonga Nkosi. Hayi cha ngeke kulunge. Ungakofika i43 Bright nje ufika nendawo. Sasele 10 years. Hayi ngeke kulunge Bright. Okay. Awubuyele ngale lencwadi le. Hallelujah. Ebe ngibizile mawuthi ayikhumbula ngibizile le ncwadi Bright. Hallelujah. Hayi kaThixo manje. Ngifuna incwadi kaMathewu. Sahluko 5. Kule ncwadi ngifuna ukuqina kuyona kakhulu.
Verse 8, verse 9. Hayi ke manje suka ke lapho kuverse awuqala lapho kuverse 32 manje sibheke le. Sesifuna manje ukuyiphothula ngoba ngidila nendaba yokuthi silungele ubungcwele. Amen. Ngifuna Incwadi sibulungele. ngokuka Mateyu isahluko sesihlanu verse 32. Yabona ngitheme ngona. Ngizwe ukuthi ubungcwele busukele kumina. Engeze ukuthi busukele kubhlungu futhi ukusukela ubungcwele uwethu uzitshela ukuthi hayi ngihamba ngendlela. Mzwana busuku ubungcwele uyizwa kahle ukuthi ukuzisola okungaphela okungaka ubhlungu benhliziyo obungaka ukushawa uvalo ongalazi uze ukuthi yabona mase ethiwa ngiyafa manje mina ngesihogweni. Straight akho ngisho excuse. Bathi manje bengiqala ngikhala uNkulunkulu ngithi yabona yonke into ezongenza ngibone ngifuna ukuhlukana naye. Ngiyahlukana naye uthatha isinqumo ume kuJesu Kristu ukuthi akusize mase uJesu Kristu akusize. Nazo uJesu Kristu methi bonke abantu abaswela amandla beze kumina nabantu bathathu bayadlala mekusho njalo. Bathathu uvela usho nje kuphela bese uqhubeka uhlala intoni yakho yenzayo. Yabona bekuthiwa ucela umuntu amandla amasha usuke bothi konke lekhaya. Uyakunika uJesu amandla futhi ngiyazi ukuthi akhona. Amen. Hayi ngoba ngicoma ngoba yini ngikuzwile ukuba sesonweni ukuthi njani. Emva kwa 3 years ngishumayela ngazongena esonweni. Kwabhlungu 3 days. Ubhlungu besona. So ukukhala uNkulunkulu ukuzila ukudla. Ucela uNkulunkulu ukuthi akuthethelele. Uvuma izono zakho. Uzwe ukuthi uNkulunkulu uyaxolela ngoba ngeke uzukuzwe ungazange uzivume izono zakho. Ngeke uze ubuze ubungcwele bubuya kuwena. Ngeke uzuwezwa amandla ngoba uthi njalo uma ukhuluma lento ongayikhulumanga lento ongayivumanga iyakusinda kunombeza wakho. Amen. Amen. You understand? So uma kuthiwa ke xolela akushiyo ukuthi isho ngomlomo manako nje kuthiwa isho. Methiwa xolisa akushiyo ukuthi isho ngomlomo ngoba naku kuthiwa isho. Akusuke kwena ngaphakathi ukuthi wena ufuna ukwenza lento ngoba yini uyafuna kube khona ukuthula kwena. Amen. Ukuthula kuthengwa. Ngisho nganemali usebenze ube nama billions ngeke ukuthenga ukuthula. Ngisho nganemali ube nakho konke okufunayo. Ube nolale nabantu nabo bonke abanosifazane ngeke uyithenga injabulo. Ngoba bese bengasekho usana lesasikhali sifuna ukugcwaliswa ngothando lweqiniso alukho awulazi. Yini ugcwele uthando lenkohliso. Yini uhamba utshela abantu abathanda for the sake ukuthi ulale nabo. Uhamba utshela abantu ukuthi ke wena u right ngoba nakufuna bakuthembe kepha wena uzethembi wena. Awuthembekile futhi uNkulunkulu. So ukukhuluma ngomlomo akwanele kufanele ugcwaliseke ngesenzo. Isenzo esisuka enhliziyweni. Hayi isenzo ngoba naku ukuthi nje methiwa yiphi umuntu usothi hayi thatha ubhekele. No, umuntu umnike into ngothando, umnike. Uyenza izinto for ukuthi ugcine icala. Uma ugcine icala uyazilimaza wena. Ukuthethelela nokuthethelelwa. Lokufunda ukuxolisa nokuxolelwa. Yabona uJesu methi ke ungenza kanjani kumina uzofuna ukuthethelela uhlule ukuthethelela ubakhelwane wakho. Iyona into esibophayo ke thina abazalwane. Intethelelo. Intethelelo iyasishaya. Angikhathali ungakhonza 20 years, 50 years. Uma usanenkinga ye-anger yongafuna ukuthethelela uyisiboshwa sokudinwa namagqubu uzoya esihogweni. Amen. That's the truth. Uzoya esihogweni. That's not Jesus. Ufanele ukuyithoba inhliziyo yakho ingeke kuthiwa sizile ukudla. Ingeke kuthiwa sikhuleke. Amen. Yini sifanele ukuthoba inyama ngoba inyama isifunela kwayo. Uma ufundisa izinto eziphambene nenyama. Wena uvumela inyama yakho ikubusa uthi ngeke ngizwe ngaye mina uyangijwayela awubafundele leBhayibheli. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo. Yes sir. Noyihlo akayikunitethelela iziphambeko zenu. Maya uloku uguqa kuJesu njalo ngicela ungixolele Jesu, ngicela ungixolele Jesu. Bathi kunabantu abafuna ukubathethelela. Uya pretend ushangathi wahleka ungahleki. Uzenza isuwula. Nami ngenza njalo ngizenza isuwula. Sifanele ukwenza izinto ngokukhululeka. Ungenzi into ngona kuthenga ubuso bomuntu. Kuzathi akubonile uhleka wena. Bathi uyabona njalo lo muntu akekho right. Amen. Mewukuthi vele bekhona inkinga ekhona. Mewukuthi ke umuntu awumazi usungabuke uhamba right athi hayi ngiright. Usangachaza hey ngibheke nenkinga kanje. Yini sonolwazi. Hayi ukuthi uvela uconclude ukuthi hayi yazi nje umuntu wehlilile ngathi uhlilele mina. Yini ngimenzeni? Oh Jesus. Hey nawe ngisamkhulumisa ukuthi ngimiyeke. So unohlangana nawe uqufile mina bengibanjwe into zami awungibuzanga senginami nje ngibingelela ukuthi hayi ngizokhuluma ekuthanda wena. Awazi bengidila nani.
uhambe babusisiwe uzifake ezindaweni ongazazi uthenga iphathi ongayazi basopa sorry brother basopa babusisiwe wanenhliziyo ehlanzekileyo ubusisiwe uma unenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. yabona iBhayibheli sonke njengoba silana nalapha ukulapha ekhaya liyashape ukuba ngiyazi ukuthi umuntu nomuntu unento ebhekene nayo futhi mengishumayela ngathi ngiyaprofeta ngoba yini ngikhuluma nayo yonke inhliziyo yomuntu ngisho neyami uqobo angikhethi ukuthi ngizothaya ngoba lokhu ngathi uzoshaya mina hayi angisho lokho kuzoshaya inkosi kakhulu ayike into engizashuwa engasoze ngashumayela ngayo ngishumayela ngayo yonke into Hallelujah. ukuba uthi umbhalo lapha kwincwadi yezenzo sahluko 5 mekhishwe ejele uPetru oyingilosi kithi uverse 20 balo ya bright ungibhekele lo ncwadi loyo sahluko 5 incwadi yezenzo bese ke esephuma ejele uPetru ingilosi neyimkhipha ejele ithini ke verse 20 bright uthi ithini ingilosi ke so nami ngimele ukwenza lo msebenzi lowo ngingakhethi ibuso bamuntu Hambani nime nikhulume ethempelini kubantu amazwi onke anjani onke amazwi wonke alokhu kuphila. amazwi alokuphila yabona iBhayibheli liyimpilo esiphilayo besikhuluma ngeBhayibheli sikhuluma ngempilo efaka bese siyayiphila so likhuluma against futhi impilo thina esiphila ephambene nokulunga kwaNkulunkulu iBhayibheli incwadi yeqiniso ekutshela ukuthi uma uzonda umakhelwane wakho wena uyazonda unqobo lwakho ukuba sonke sakhe ngomfanekiso kaNkulunkulu uma ungafuna ukuxolelwa nalomoya othi awufuna ngeke uzukuxolele ngoba lo moya obungcwele ufuna ukusithethelela izono zethu manje uma uzothi wena kuona ngicela ukuntethelelo moya ingcwele uNkulunkulu Jesu Kristu Jehova Jehova jalo ubiza wonke umnamela ngamagama la amakhulu amnandi bathi wena ufuna ukuxola akathali ukuthi abumbiza kangakanani umbiza kangaki lento ukuthi wena ngaphakathi uxola luluko naye ngeke aze kuthethelela so ukuthi ke inkosi akusho ukuthi ongena umuso wezulu futhi sifanele ukuzinuka bazalwane Amen. siyazi sifanele ukuzinuka awubuyele ngale kuleyo ncwadi leyana bright message Incwadi ngokuka Mateyu isahluko sesihlanu verse 32. yes sir Kepha mina ngithi kini yiloyo naloyo olahla umkakhe kungengenxa yokuphinga. hayi yes only short ithi ngesingese But I say unto you that whosoever shall put away his wife, saving for the cause of fornication. So manje kenzeka yini ukuthi umuntu oshadile afebe na Kungengenxa yokufebe. kuyenzeka yini ukuthi wena mawushadile alishongo yini iBhayibheli ukuthi iziphengi Hallelujah. Hallelujah. alisho neBhayibheli ukuthi ke umshado uhloniphekile Yes, nombhede ongangcolisile Lord. kepha iziphingi nezifebe Yes, Lord. manje kwenziwa yini iBhayibheli liphinde lihlukanise phakathi kweziphingi nezifebe Hallelujah. Oh Jesus. alisho yini iBhayibheli ukuthi umuntu wesifazane uma eganile Amen. uboshiwe ngokomthetho Hallelujah. endodeni yakhe Amen. so lo muntu wesifazane emesha indoda yakhe eyothathwa yenye indoda uyakubizwa ngokuthiwa isiphingi Yes, Lord. Amen. kepha uma ulala ungashadile kuthiwa wena uyisifebe Amen. so uJesu ukhuluma lokho lamaBhayibheli esizulu esinawo manje asitshela indaba zokuphinga ukufeba ukuphinga angazi labachasiseli babechasiselaphi uthini But I say unto you that whosoever divorces his wife for any reason except sexual immorality. John MacArthur ngithi John MacArthur. in the New King James Oh, Version Jesus. siyammayinaza siyamsusa simfuni Yes. asimfuni sifuni King James Amen. Version engenayo new No. unew awukho akaze kuthiwa kube khona inew No study. so asike sithi ke la naida kwakhona isiHebrew right Yebo. from isiHebrew lathatha kwisiGreek Yes. from isiGreek kwasekuthiwa lethe singesini Amen. so lama NIV nama New Standard. Translation Hallelujah. NLT Amen. no all of version nama new version angwafuni ukuba sifunde kakhulu Yes, anokusidukisa Yes, ayakhipha Yes, ayafaka ayazenzela siyalahleka Stimela. Kuyangena so manje na ke sifuna into eqondile uthini Stimela. brother Minenhle khuluma brother Minenhle
But I say unto you that whosoever divorces his wife for any reason except sexual immorality causes her to commit adultery. Causes her. What is fornication? What is sexual immorality? It's not specified. Why is it not special when here it's specified? Amen. Yabona ukuthi bahlala ngathi sesikhuluma isingisi ke kule ntuzana yesizulu manje ingasodida abantu. Elingadida babuke nabalaleli. Labafana bakhuluma isingisi bafowethu. Nodida abantu. Awukho omunye any reason. So to a fornication, to accept it be for fornication or cause Amen. of fornication. Amen. A cause of fornication is when we are living together and Hallelujah. khuluma isingisi namanje. Angisala nomuntu ngaphandle kokushaya. Hallelujah. Isingisi lasiphuma ngamakhala. Hey, Lord Jesus. Hallelujah. So uma ulala nomuntu kungenxa yobufebe. Hallelujah. Lo muntu lowo umlahla kungenxa yobufebe. Umuntu oshadile akakwazi ukufeba bazalwane. Yes. Singahamba sobheka. IBhayibheli likhuluma ngobufebe nangokuphinga. Yes. Isiphingi kuthiwa yabona ngifuna ukucacisela kwincwadi no Romans ongiphe nale yaluzana 1 Corinthians chapter 6 from verse 9. Ngifuna ukuyiveza le ndaba le yobufebe neziphingi ukuthi abanjani abangeke bangene ezulwini. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko 6 verse 9. Yes sir. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Okay, abanjani abangalungile? Ningadukiswa Yini? nazifebe. Okay, nivuleke izifebe. Bese kuthiwa yini omunye? Nabakhonza izithombe. Nabakhonza izithixo. Naziphingi. Manje ke kwenzeka kanjani ukubhalwa izifebe neziphingi mekuthi isifebe nesiphingi into eyodwa? Mekuthiwa nazifebe, abakhonza izithombe, iziphingi. Isifebe umuntu olala ngaphandle komshado. Yes. Uma ushadile ulala nomuntu ongashadile. Lo muntu ongashadile uyafeba. Wena oshadile uyaphinga. uJesu Kristu uqondele lo. Yes, Lord. So angikhathali ukuthi umfundisi wakho akuyena siphi isikole ukufundisa sebazibenza ngama-version ukuze badidise lento le. Ngoba bafuna ukulahla abafazi babo badivorce ukuthatha abanye abafazi. Asivumi ke lonto le. Lithi iBhayibheli akekho ovumelekile ukudivorca, Yes, Lord. akekho ovumelekile ukulahla umfazi wakhe. Amen. Kubhalwe phansi eBhayibhelini so ngeke lokho sithi sofuna ukudingithe ngathi isihloko esinzile noma esijulile esinzima hayi ingonzima lento iphambi kwethu. Phambi Hallelujah. kwethu. Hallelujah. Okay, bright, go ahead. Hallelujah. Verse 33 manje. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesi5 verse 33. Yes sir. Nizile futhi kwathiwa Yes sir. kwabasendulo ungafungi amanga, Ungafunga manga. kepha uqinise izifungo zakho enkosini. So manje ke lithi iBhayibheli ngokudala wonke umuntu oyefungile ukuthi uzokwenza ukuthi noma uzonikela ukuthi kwakumele lokho akwenze. Ukuba lokhu kubhaliwe futhi nakwincwadi kabani kaMshumayeli isahluko 5. Ukuthi ungabe isiwula wenza isifungo ongeke uzukwazi ukusifeza. But manje asisakwazi ukufunga manje. Siphuciwe ilungelo lokufunga. Ingakho incwadi ithi ke othi ke uma inkosi ivumile ngiyendaweni yokuthi ngenza ukuthi uma inkosi ivumile yilokho ebengifuna ukukucacisa qhubeka. Kepha mina ngithi kini, Yes sir. ningafungi nakanye. Yamuzwa ukuthi Yesu uyasiphuca ilungelo lokufunga. So inkantolo bebekufungisa ungafungi Nakanye. Nakanjani? Nakanye. Akusho ukuthi mhlambe kabili. Nakanye. Hayi kathathu. Nakanye. Ungafungi nakanye. Noma izulu. Ungafungi ngezulu. Ngokuba liyisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Yes sir. Noma umhlaba. Yes sir. Ngokuba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Uyacabanga ukuthi upresident unikwe iBhayibheli kuthiwa kabeka isandla sakhe aphakamisa isandla sakhe esinye afunge ukuthi uzoba umholi oqotho ozokwenza izinto ezilungile. Aphinde azothi hayi abantu besifazana abakhipha izisu. Hayi abantu doda walalane wodwa. Umuntu wesifazana ngaba nabadoda amathathu abe nesithembu. Lo muntu ngabe ufunga iBhayibheli yeqiniso yabona isikhuzelwana ungafungi. Amen. Amen. Ukukhohlakala. Yes, Lord. Ukukhohlakala ungafunakala. Ngoba yini siyaziwa thina singabantu abanhliziyo eziguqukayo. Amen. Ukhuluma into kepha manje wenza enye into. Ufunga lokhu kepha wenza okuphambene. So ungafungi. Yes, Lord. Nakanye. Amen. Noma ngezulu, Amen. noma ngani umhlaba noma ngani. Noma iJerusalem ngokuba
lingumuzi wenkosi enkulu. Yes, sir, Brother Bright. Ungafungi nekhanda lakho. Nangekhanda lakho njengoba unezinwele nje, branches zakho ziyaqhakaza. Awuzange uzenze ngamabomu, ngiyazi mhlawumbe uthanda. Hayi anginankinga khuleka. Ezami zimnyama so angifisi zifane nezakho. Ngeke ngikwazi ukuzishiya. Ezomunye umbhemu ziyahlehla. Angikwazi ukuthi ngazibuyisa lezo zinwele zingahlehli. Ungawenza lokho. Lutho. Indalo kaNkulunkulu. Khona abantu abamile intshebe beno 12 years. Mina intshebe beno iqala ukumila manje. Bebesho bethi awu ushanga isithande ebusweni. Angizange ngibe nenkinga ngoba ngibona beguga phambi kwami. Beqhuma inwele ezimhlophe ukuthi awu mkhehla athi ngimncane kabi ungadidiswa impungu. So angikho ke lapho lithi iBhayibheli ungalinge ufunge ngezinwele zakho noma ngekhanda lakho ngokuba awukwazi nokushintsha nolodwa unwele lakho ukuthi lube mhlophe noma lube mnyama. So wena uthathe lapho ukuthi ube nenwele ezibomvu ezithengiwe uthenga udye store wafaka izinwele ezibomvu. Njengoba ulokhu ufaka ipheshi la lezinwele ufuna ukufihla impahla lokhu uhamba enganeni so lokhu udaya izinwele njalo udaya izinwele ufuna ukuba uBra Joe noBra G noBra Masandi lalela ubaba noma uyikhehla uMasandi womdala Masandi mkholo Masandi mkholo Bra Joe omdala vuma yekela ukudaya izinwele nawe mama yekela ukudaya izinwele sawugugile manje yamkela umkhalo wakho xa enkosini nawe sisike njengoba ubhizi upenda izinwele zigold namhlanje kusasa ziyimpungu kusasa zibomvu uthukile umoya kaJezebel. Yes Lord Jesus. Hallelujah. Ubhakiwe ekudukeni ngakho ke siyangikhuza sithi ungalinge ngoba ngesikhathi wenza lo sosenzo uyafunga ukuthi inwele zakho ungazenza zibe bomvu. Lord Jesus. Lapho manje bese zikhula uvele ezinye ngaphansi ezimnyama usho ukuthi lenwenza iyizeleze. Hallelujah. Nange ngisho Iqiniso liyakudalula. exactly. Hallelujah. uNkulunkulu akajiki nezwi lakhe. Angikhathali ukuthi ngingatrima ngisenze ama-4 corner but kusasa sizovuka kuzomila le kumele ngizitrume khona ngoba bengizama ukuzenza into engeyona. So ngivele ngiyeke ngigunde yonke into. Yes Lord. Ukuba angikho ngakushintsha angidalanga ngama-4 corner akusizi ukuthi ngenze iwave kubonakale ngicwebezela ikhanda lami ngithenga oil ngimosha imali bese ngigundile fanele ngiqale phansi ngenze lo msebenzi akuyona yami leyo nto. Hallelujah. Wayimosha isikhathi. Amen. Ayikho into esingayenza sishintshe indalo esiyona. Uyahamba uyothenga umuthi ekhemesi ukuze inwele zakho zibe umango omunciwe umosha isikhathi sakho. Hallelujah. Awudelwanga nezinwele nje wayuzonda usathana ufuna uguqule indlela oyiyona. Ingakho wesifazane bedayisela ama product eyithola ukuthi ba bleach skin baphuza amaphilisi bagcoba imizimba yabo uyambona abusweni umpofu izandla zimnyama amaqala amnyama kodwa ebusweni ikhaladi. So manje ngishaya ama calculations awu wayishanga amakhala amaningi manje wenze njani why unwabo nje washintsha imbala kwenze njani yini uzenza into engeyona uyazenyeza ngokuthi umnyama. Lord Jesus. Ha umuntu ngihlangana naye izolo ube namashiya a perfect mahle uyambona bonke abantu balaphenduka ufake nezinwele ongaziqondi bonke abathi iyababa lengane le yo uyibonile ngathi sibhoxa kanjani awuhlala kusasa ngisayibona le ubalo Ibiko. Oh, sengiyabona manje sengilanda kancane ne steps lasisi lo uqamba amanga ngobuhle bakhe we fake. Amen. Uqamba amanga ngobuhle awuyona lento ozama ukuyenza. Satan wanikhohlisa unwenze uJezebel. So iBhayibheli liyasikhuthaza ngayo yonke le ungathathi ivesi mekuthiwa ivesi lelilodwa lengabi unaba unyaka wonke silichaza singangena ejuleni kwakho konke ngevesi elilodwa ngobuhle uNkulunkulu afuna sibe yibo thina sifuna ukuphikisa indalo kaNkulunkulu. Yes Lord Jesus. Understand? Hallelujah. Go ahead brother. Angakoqedi okay qhubeka. Kepha izwi lenu malibe ngokuthi yebo. Vuma uthi yebo noma cha so makuthi umnyama vuma uthi umnyama. Yes Lord. Ungalo ufuna uthi mona amazinyo agwegwile vuma uthi namazinyo agwegwile hayi lo ufuna uyofaka amazinyo ulokuze inyeza ngamazinyo akho yini ufuna ukuphikisa indalo yini Okudlula lokhu kuvela kokubi. yazi khona abantu besifazane impethe abahle ngezifaca. Amen. Mehleka nje vele ukuthi ifaca. Manje akayishintsha ithini lo nto ngoba muhle ngayo uNkulunkulu umenziwa muhle ngayo. Amen. Ngezwe lona. Nami phela angisho ukuthi ngimuhle but ngiyabuke. Khanya. Angikhozi. Hayi asingayi lapho.
Praise God. Okay, kulungile ke bangivala abafowethu. Hayi ke kulungile. Hallelujah. Hayi ngakhiwe ke nami ngiyagculiseka manje ngizibuka. Akubi kakhulu. Yeah. Ngiyabonga. Siyabonga abazalwane. So masifunda ukwamukela lokho esiyikho nokuthi ianswer yakho kuzona zonke izinto makube ukuthi uyebo noma cha. Ungami phakathi nendawo, ungafuni futhi ukuzigedisa. Amkela lokho kuyikhona kona kumele ukwenze ngoba phakathi nendawo qhamuka okubi. iBhayibheli lisho njalo. Ezindaba. Banike sikhuluma ngobungcwele. Ubungcwele kuyinto kanjena nje ayijiki. Nizwile kwathiwa yiso ngeso. Nizwile kwathiwa yiso ngeso. Izinyo ngezinyo. Izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini. Kepha manje ngithi kusho uJesu uthi manje ningamelani nokubi. Kodwa uma umuntu ekumuka esihlathini. Okay, ngizoyisummarize ngoba bathi angishaye ngempama. Nangapha futhi hayi sesilungisa lokho. Kuthiwa ungavumeli ukuthi wena umuntu mekwenza kabi nawe ufuna ukumenza kabi. Amen. Yes, Lord. Isimple kanjalo because ngiyazi niyadideka. Uma umuntu efuna mekwenza kabi, kuthiwa ngesingisi do not overcome evil with evil, but overcome evil with good. So manje uma umuntu wena ukhombisa wabona uJesu ngesikhathi bemshaya, bemthuka, bemthela ngamathe, bemlengisa emthini. Uthulile. But mase kesiphambanweni uthini? Baba bathethelele ngoba yini abakwazi abakwenzayo. So wonke umuntu owenza kabi komunye ingokuba akakwazi akakwenzayo. Because akekho umuntu onothando leqiniso ongenza kabi umfowabo. But uma sekukhona umoya kaSathane uyahlaba ngomfowenu, uyamzonda umfowenu, uyambulala umfowenu, uyamthuka umfowenu, uyaziphakamisa ngaphezulu kwamfowenu, umdlela umono umfowenu. Ngoba yini awukwazi ukwenzayo. Kepha lowo waziyo ukuthi uthando lisibekela zonke izono. Ingakho uJesu esekhuluma ngizothi Isaka noma isisho noma umfanekiso ukuthi uma umuntu ekumukula esihlathini mnike lesinye. Hallelujah. Uzoshawa vela kusho uphindisela mushawa especially mekhulunywa ngevangeli. Ngoba ngiyakubona lokho kwasenyameni. Ekwasenyameni bonke bafuna ukuphakama futhi angiphakathi bese khona umuntu wesifazane phakathi notshwala phakathi. Phuma immese manje, phuma izibhamu manje, phuma inhlamba manje. Kushiswana ngamanzi, kuyabiliswana kudliswana poison manje. Enyameni. Bathe emngcoleni mawukuthi uyafika emgaqweni ngiyashumayela ufuna ngiqhumisa ngempama. Ethi baba, kubhlungu kunjalo ugwinya intshe phana. Baba ngicela ukuthathelela akakwazi ukwenza. Futhi ukwazi ukuthi ngempela kayazi. Ngokube yazi lento bafethu ubezokwazi ukuthi uthini uthanda umakhelwane. Umuntu awumthandeli ukuthi unani noma ukuthi ubani. Umuntu umthanda ngokuba umthanda ngothando lemvelo. Uthando lemvelo kalikhethi. Yilolo uJesu athi usinika lona. Banike ke bright. Nofuna ukumangalela akwamuke ingubo. Mnike nejazi. So umuntu methi uyakumangalela ufuna ukuphuca lokho nako mnike more. Ngoba iqile ithi iBhayibheli kufanele umthela ngamalahle ekhanda. Usho njalo umpostoli uPaul kwincwadi yaMaroma. Kusahluko ethi isitha sakho masilambile sinike amanzi nokudla. Ngoba lokho kufana ukuthi umthela ngamalahle ekhanda. Umenzela into engakeza yenze ezommangaza. Sabe ngenzeni nami kwabhlungwana kwesinye isikhathi. Athi umuntu uyabuya kithi ngisenjalo nje. Athi angaze ngimbone umuntu ofana nawe. Ngingazi ngizothini ithi mina uJesu Kristu uyinkosi. Yini ingokuba lento uma siyipractice abazalwane siyakwazi ukuthi sigcine siphile. Amen. Ungasabuzwa ngoba yabona ngitshela ngithi mina monolwazi nokuhlakanipha nokuqonda kwaNkulunkulu. Kuningi ukubonayo abantu bekwenza ubone ukuthi lento ayenzayo akayazi wenzayo. So wena mawuzosiphakamisa ubothi ungcono uyefana naye. Kepha wena mawuzozehlisa uzibeke phansi noma kuthiwa uyambona isidakwa khuluma naye ngokuba uzoyithola intuba yokungena kuze kungene ukulunga kuyena. Kepha mawuzosiphakamisa ngeke ukwazi ukukhuluma naye. Naye bekubona uzonanga le kholwa levele izitshela. Angihlangana namakholwa. Manje uhlala kanjani namanye amakholwa wona uthi umfundisi lapho manje uJesu wenza the same thing. Akusho ukuthi wehle nezoni ona. Wekhuluma nazo ukuphila. Sifanele nathi ukwenza kanjani ngakho kuthiwa ke masibe usawoti siphinde sibe isibani sezwe. Amen. Ungahamba uliqede iBhayibheli likhuluma the same thing engayikhuluma from Genesis to Revelation. uNkulunkulu ufuna abantu abalizwayo balenze izwi lakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ungiphe incwadi yezenzo 2:38 bengithanda ukuqhubeka ngenxa yesikhathi ngizohoxa. So uma sifuna ukuthi sibone umbuso kaNkulunkulu kumele senze izwi elibhalwe phansi likaJesu Kristu. Akukho kusha uJesu akhuluma.
wagcwalisa lokho kwakumele kube yikho kwasekuqaleni. So ungalingi ukuthi uJesu waqhamuka nomyalo omusha noma waqhamuka lalela uJesu weza uzogcwalisa umthetho nabaprofeti kuphela lapho. Amen. Oh Jesus. Ngakho ke uma sawuzazi ukuthi uhlele emgibeni wesono and uyabona ukuthi uyalimala, uJesu Kristu uthi woza nazo zonke izono zakho uzozivuma phambi kwakhe uza kuzithethelela. Uma sewuphendukile esonweni sakho wena usufuna ukuphila impilo yobungcwele uzosithinta kule nombolo loyibonayo ku screen. Bese ubuza ukuthi manje brother Zondi abanye ngibiza ngopastor ngisho ukuthi ngupastor. Manje nceku senze njani bese athi uPetro Phendukani. bese ngithi mina phenduka manje. Yiloyo naloyo abhaphathizwe Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. indaba inegama likaJesu Kristu. Angikwazi wabhaphathiswa kule igama elikaJesu Kristu kuphela. iBhayibheli lisho njalo. Uma ungakazi ubhaphathiswe kanje kusamele uqale phansi ufakwe emanzini ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Amen. Kukho ukuthethelelwa kwezono Ukuze zenu. uthethelelwe izono zakho. Khona niya kwamukeliswa. Ukuze ke samukeliswe. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngeke umoya ingcwele uhlale kwena ubamba amagqubu. Amen. Ngeke umoya ingcwele uhlale kwena udaba utshwala. Ngeke umoya ingcwele uhlale kwena uhlale ebufebeni. Ngeke umoya ingcwele uhlale kwena uphinga. Ngeke umoya ingcwele uhlale kwena uqamba amanga. Ngeke umoya ingcwele uhlale kwena untshontsha ubulala ukhonza izithombe uhamba izangoma uqhela ngeziwasho. Umoya ingcwele akekho lapho. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana Soma benu. uphendule ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu ukuthethelelana izono zakho bese wamukeliswa umoya ingcwele ngokuhlala emfundisweni yobungcwele. Ukuze ke lesithembiso sesinikiwe sinikwe mina nawe nabantwana bakho nabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza. Wayesenza njani? Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Wathini? zisindiseni kulesizukulwana esiphambeneyo. So ukusindisa kwakho nje ukuvuma iBhayibheli ukuthi lilungele liyakusiza ukuthi liqondise isimilo sakho likubuyisele endaweni yokulunga uwenze intando kaNkulunkulu ngokugcwele nangokukholwa nangothando nangokuzinikela ukuze uphile impilo yokuthula kuphela. Amen. Amen. Uphume endabeni zabantu. Ungaloku makhelwane okuthiwa njalo uthe what ngabanye abantu bayaxabana abazalwane ngenxa yakho. Phuma lapho. Okay, siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nothando. Siyacela ukuba uNkulunkulu iphindisele khona ingekaza ibaba lendlela ebamba ngayo ngathi angimuzwa mase ethandaza ngathi uyahleba. Uma sofuna ubhaphathiswa bese sithinta ke imniningwane ebonayo ku screen ukuze senze indlela yokuthi ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu noma ngabe ukuphi le South Africa. Siyacela uNkulunkulu asenzele umusa sina sonke singabantwana bakhe simfunde ngokomona ngokweqiniso nangokuzinikela. Sithi bazalwane siphinde sibonane futhi ngawumgqibelo ntambama uNkulunkulu evumile egameni likaJesu Kristu. Siyabonga abazalwane. Sibonga uNkulunkulu brother mina. Baba egameni likaJesu Kristu, Nkosi namandla phambi kobuso bakho Nkosi engcwele. Wena wedwa Nkosi obusayo uNkulunkulu Nkosi namandla. Umdali wezulu nomhlaba Nkosi engcwele phambi kobuso bakho siyathoba kuwe futhi Nkosi. Sizilahla kuwe Nkosi namandla kuntambama Nkosi. Sizobonga. Siyabonga Nkosi namandla ukusenzela umusa. Baba uthe izwi lakho leli liyaphila futhi namandla Nkosi. Siyabonga Baba ukuthi ke usenzele umusa Nkosi engcwele ukuthi sizwe izwi lakho Nkosi. Ukuba impela kumusa Baba ukuzwa izwi lakho. Ngokuba uthezweni lakho masikufuna usatholakala. Ukuba siyakuba khona isikhathi la khona Nkosi abantwana bakho lapho khona Nkosi bayokufuna entshonalanga nasenyakatho ke abangalitholi Nkosi izwi lakho. Baba siyabonga izwi lakho lisayini lisatholakala Nkosi engcwele. Izwi lakho Nkosi namandla lisayimana Nkosi namandla. Siyabonga ke uNkulunkulu engcwele egameni likaJesu Kristu Nkosi. Nkosi namandla ke egameni namandla siyanxusa ke Nkosi engcwele ukuthi usukhulumile Nkosi ungagcini ukuthi Nkosi likhuluma izwi lakho Nkosi kepha kusiphe Baba inhliziyo Nkosi engcwele ezothobela intando yakho ezothobela Nkosi izwi lakho kungathi Nkosi engcwele Nkosi namandla sifaniswe Nkosi njengedada Nkosi elikwazi ukuthi lingene emanzini Nkosi kepha liphume linjalo Nkosi. Kepha Nkosi namandla siyanxusa lezo nhliziyo Baba eyithobayo Nkosi zithobele izwi lakho uNkulunkulu engcwele Nkosi. Siyanxusa egameni likaJesu Kristu Nkosi ukuthi usukhulumile Nkosi engcwele senze Nkosi kanje ngobusho ngokuba Nkosi namandla usho njalo ukuthi babusisiwe abalizwayo bese bayalenza Nkosi. Siyanxusa ke Nkosi namandla ukuthi ke ungenzele thina umusa kepha bonke abalelele Nkosi odade wethu nabafowethu Nkosi engcwele bonke abazwayo Nkosi
babe nenhliziyo Nkosi ethobile efunayo ukuthi yenze izwi lakho Nkosi. Iba nathi ke Nkosi namandla. Uthe wena wethembekile Nkosi. Loyo Nkosi yokubiza igama lakho Nkosi athi Jesu Kristu uyakusindiswa Nkosi. Iyanxusa ke Nkosi namandla ukuthi ke usenzele umusa Nkosi. Ube nathi Nkosi namandla kukho konke Nkosi. Sibeke wena phambili Nkosi. Nalapho Nkosi singaqondi usiphe ukuqonda Nkosi namandla. Asilutho ngaphandle kwakho Nkosi. uNkulunkulu engcwele siyakudinga Nkosi namandla. Siyakudinga kukho konke Nkosi engcwele ngokuba uthe wena Nkosi masinawe impela ukuhle nomusa kuyakusilandela Nkosi. Ngakho ke Nkosi namandla iba nathi kukho konke Nkosi. Nasexokozuleni Nkosi ube nathi Nkosi. Nakwi-confusion ube nathi Nkosi namandla. Ngokuba Nkosi singabakho uthezwini lakho Nkosi engcwele. Abantwana bakho bayalazi izwi lakho Nkosi. Awungathi ke Nkosi usukhulumile singakuzwa Nkosi namandla. Egameni lika Jesu Kristu Nkosi udumo lonke ke Nkosi silibusela kuwe Nkosi. Siyabonga Nkosi namandla. Siyakubonga uNkulunkulu engcwele kuze kube namuhla Nkosi. Sisababaza igama lakho Nkosi engcwele. Impela Nkosi namandla sozabikho onjengawe Nkosi. Udumo lonke malube kuwe Nkosi yamakhosi. Wena wedwa oyinkosi ephilayo. Wena wedwa ungumbusi wababusi. Wena mbhali wempilo Nkosi. Siyakubonga Nkosi namandla. Udumo lokufanele egameni elihle likaJesu Kristu Nkosi siyakhuleka. Amen. Amen.